Hayi ngeke ayihambe nje le ngane iphindele esikoleni ngesize silunge thina. Awungeke kanti 1-11 3 mekuthi kuzophinde futhi kukhethe ukuthi khona abaphindela esikoleni khona abangaphindeli. Azodlalwa ngathi le ngane ziyamosha imosha ukudla thina oqala sathola ingcosana nje yama-food parcel. Into ekade yaphela ngo-week 1 leyo nto. Manje angazi kuthiwa sidlisani thina le ngane zinesicefe nje futhi ziyahlupha. Okokuqala vele hayi ukuthi njengoba kuthiwa zihleli emakhaya ziyasihlonipha ihleli endlini. Zigcwele umgaqo wonke, they are all over. Akukho ukuthi ziyabambeka, zikuhlaza nje lezi zinto ayihambe ziyodelela othisha. Mina nje ngeke phela kusho ukuthi kuyophela le lockdown abazali bonke besejele sihlushwa yilezi izingane. Akuqali-ke nje futhi ngabe ukuthi eSouth Africa kuze kube nenkinga. Hawu kade thina sasidlule ey'ntweni izinto ey'nzima ngempela indaba yemkhuhlane. Thina ngoJune 16 sasitoyitoya siqhunyelwa ama-tear gas kodwa ngoJune 17 sasiseklasini isifunda. Indaba yey'ngane nje ukuthi kuzobe i-excuse yokuthi sibe nosikhotheni abangafuni ukuya esikoleni. Hambe nje zesikoleni. Mina anginayo ngisho i-airtime yokufonela abangani bami ngikhishiwe ngisho ku-WhatsApp wasesontweni ngoba kuthiwa angiphenduli. Sengizoba ne-airtime yokufundisa ingane ekhaya. Hhayi abahambe nje abaphindele esikoleni. Hawu ngeke nje bandla. If they die, they die. Sobona khona. Hawu khathele nje mina ngisafuna iy'ngane-ke nje mina. Safuna iy'ngane nje futhi sengathi bangamane iy'kole zonke zizwe ama-boarding school bahlale khona sibabone ngoDisemba. Wake up! Wake up! Awuthathe na imfologo yababakho uyazi uyiphindisele ekhabetheni. Hayi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.